Siyabingelela abazalwane egameni likaKristu Jesu sishayile izandla. Thina bantu bakho Jesus. Worship team siyabingelela Kingdom Player. MC siyabingelela. Sisephasikeni bazalwane. Hallelujah. Amen. Ngicela sivule incwadi kaJohn chapter number 11. John chapter number 11 verse number 50. John 11. Yeah, verse number 50. John 11:50. Aniqondi futhi ukuthi kunilungela ukuba umuntu oyedwa afele abantu isizwe sonke. Angithi yabona uyibambe nje la inhloso ukuthi sihlangane kulonyaka le vicarious Passover. Leli gama lithi vicarious igama lithi ukhona umuntu owavolontiya ukufela abantu noma ukufa endaweni yomuntu. Why volontiyela yena akakhethwanga njengabantu abakhethwayo bakuvota, akalenganga esigxobeni njengamakhansela, kodwa lo wayivolontiyela wathi baba ungathuma mina. Hallelujah. Amen. Ukuyivolontiyela komuntu, ukukhathalela umuntu esikhundleni sokuba kufa umuntu kodwa wafa yena. Ngamanye amazwi i-substitute, umuntu owafa endaweni yethu. Isizathu noma injongo yokuthi sihlangane la ukuthi kukhona umuntu bathandekayo owavele wafa endaweni angabe kufa khona thina. La kwakumele ngabe kuqedwa ngathi, kodwa uNkulunkulu ulaka lakhe lwaqungquthelwa kuyena lonke. Makuthola aqungquthelwa kusho ukuthi ngisho inkeshezane eyayisela yithi yasala, ulaka likaNkulunkulu lonke lwahlala kuyena. Ngoba uNkulunkulu wayithe uma ngabe nadla nokudla niyakufa nokufa. Kwakumthetho kaNkulunkulu owawungeyujika. Inkokhelo yosono bazalwane ingukufa. Hallelujah. Inkokhelo yesono ukufa. Umthetho kaNkulunkulu ongeke ujike ndawo. Hallelujah. Kodwa wavolontiya yena ukuthi ngife endaweni yalaba bantu. Laba bantu ulaka kaNkulunkulu omele siqede ngathi ngaleya day, ngale lo lalanga kwamela ngabe kufa abantu. Kwamela ngabe wena awusawuphindi ube khona. Hallelujah. Amen. Kodwa uNkulunkulu wakunikeza second chance ngoKristu Jesu ukuthi konke ulaka lakhe alikhiphele kuyena. Ingakho simuzwa esesiphambanweni ethi Eloi Eloi elama sabathathu, because ulaka likaNkulunkulu lonke lwaphelela. Zange lazaphelela imivimbo yonke kwakumele ishawe wena yeshawa yena. Ukulinywa konke alinywa khona okwakumele kube okwakho kodwa kwakweza kuye. Amen. Nanku umusa kaNkulunkulu ukuthi kube khona umuntu okufa. Awufundeke sekwasam verse number 50. Hallelujah. John 11. Awuqale ku49 ukuthi Okay. uCaiphas le. uCaiphas umpriest omkhulu. Hallelujah. Amen. uCaiphas uyena omthola ngale uPetro ngenkathi umpriest lo ila wakhala khona iqhude. La khala kwakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Umpriest wayifuyile. Masikhuluma ngeqhude asikhulume sekhonke. Iqhude. Kodwa sikhuluma ngensimbi eshawa umpriest ukuthi sekuyisikhathi
sokuba manje kuphendula indoda sekuyisikhathi sokuba chitha umlotho omdala kufaka umlotho omusha. Amen. Ngoba kwakumsebenzi wakhe umpristi la ukuthi umpristi kuyaphekwa kuyathululwa kodwa akukho okulungayo. Haleluya. Kwakuphekwa daily, kwakuphekwa minyaka yonke kodwa kwakungekho okulungayo. Ingakho sibezwa bemhlangabeza uJesu beza kuyena bethi Hoshiana okusho ukuthi Lord save us. Jesus. Lord deliver us now. Ngoba deliverance babeyifuna manje babewenza daily umkhosi wephasi kungabasizi. Hallelujah. Amen. Babeza njalo ePaskeli iminyaka yonke kodwa kungasebenzi. Akukho ukusebenza la. Hallelujah. Amen. Kodwa uKristu Jesu wangena kanye ngegazi lakhe. Hallelujah. Amen. Hayi ngamagazi embuzi. uKhayifasi lo mayingena endaweni engcwele wayisebenza ngelakhe igazi. Wayengasebenzi ngelakhe igazi, wayisebenza ngamagazi ezilwane, ngamagazi ezimbuzi. Afika fafaza bese yangena ke endaweni engcwele imvume ngeke uthi ufafaze ngegazi lezilwane. Kodwa lesihlangene ngaye akudingakanga amagazi ezilwane, wasebenza ngelakhe igazi. Wasubmithelakhe igazi elakhe igazi laba inkokhelo yesono endaweni yakho angabe kufa wena kodwa kwafa yena. Wangena ngelakhe esephethe ngesandla esesubmita esehamba ekhela okwakhelwa khona ekhela ngelakhe la ehamba khona wakhonza igazi lakhe. Amen. Hallelujah. Wayikhela ngelakhe kwangewona amagazi ezilwane. Hallelujah. Amen. Wayisebenza ngelakhe. uKhayifasi ke lo umpristi omkhulu webathandekayo uKhayifasi lo. Hallelujah. Amen. uKhayifasi lo uye lo keep his prophet lesisihlangene ngaso namuhla la ekhaya. Hallelujah. Keep his prophet. Bakade bayambamba ngenxa yesiprophet. Badalela ke ngoba usuprofethe kanje awusezukudla efrijini akusezungena lutho. Imali ngenxa lesi siprophet esizosifunda asikhipha bamtswile bathi ukuze ubuyele esifundeni usazophinda lamagama ngoba lamagama amxoshisa emsebenzini. Yabona amagama lawa esowafunda enza ukuthi uKhayifasi aphelele umsebenzi. Hallelujah. Sishaya befundisa izandla isongo bathathe. Siphinde sibaphe izandla enkulu. Our guest from Lemzimkhulu la ukhuluma khona language ongayi-understand noma isiZulu noma isiXhosa language ongayazi nababazi bakhulumayo naba abazi akaze noma uzolanda iBhayibheli lakho iBhayibheli ngisho ngala ngale lakhe lokho alishiya ngo-2015 uyokumgcina futhi ayinothile abantu bangibona ufuna ntolo. Sibashayela izandla once again egameni likaJesu. Sisakuyi-purpose esihlangene ngayo okuyiyona into esilethe okuyiyona into esishiya amakhaya okuyiyona into eyenza ukuthi sishiya amadakhaladi ethu abe manje sishayelana ngokhisi kodwa sadela yonke into just because this message. Hallelujah. Amadakhaladi waphela umsebenzi kule ndoda ikhipha lesi prophet. Hallelujah. Waxoshwa emsebenzini kuthiwa umsebenzi yakhanselwa ngenxa lesi prophet esizosifunda namuhla. Hallelujah. Amen. Wabuye washo lezo wathiwa
usazophinda usikhiphe lesi prophet wathi hayi senze ingakho ke eqhamuka ngale kuPeter uPeter sekhala iqhudi. Hallelujah. Amen. Sebethi nawu buhamba nenkosi sizukhuluma kwakho. Hallelujah. Konke lokho kwase kwenzeka kuCaiphas. uCaiphas wabuyisela esikhundleni lawa wakhipha lesi prophet owamnqamuka umsebenzi. Verse number 49. Amen. John 11 verse 49. Yes. Kepha othile wabo uCaiphas engumpristi omkhulu walowo mnyaka wathi kubo anazi lutho nina. Anazi lutho nina. Amen. Yes, anazi lutho nina. Kulele kunye kube kubile ngabe kuyavusana. Hallelujah. Hallelujah. Nina nazi lutho ublenke ingqondweni zenu. Umpristi lo ukanye nabo akufanele ngabe ushola amazwi. Kodwa washola amazwi uphushwa uNkulunkulu uthi khiphe lesi prophet. Hallelujah. Yes. Amen. Verse 50. Aniqondi futhi ukuthi kunilungele ukuba umuntu oyedwa afele abantu isizwe sonke singaphume. Aniqondi anazi futhi ukuthi kunilungele ukuba umuntu oyedwa afele abantu bonke isizwe sonke singabhubhi ngenxa yalomuntu ozofa endaweni yabo. Hallelujah. Kwamele ukuthi ngene laba abantu emgodini kodwa kuzobe ukhuluma kwigroup yakhe, ukhuluma kumaRoma. Afuna ukhiphe ugadla Jesu uthi imani ngamanje anazi lutho. Isixuku lesithisi are religious people. Iwona la ku chapter number 12 uJesu mangena eJerusalem aqhamuka athi oshiya nawo ama religious babebanje umthetho wesonto bebanjwe iprogram yesonto kodwa iprogram ingabasisi iminyaka yonke. Hallelujah. Amen. Bese qhamuka uPaul ngale ethi lelethu iphasika lihlatshiwe elinguKristu Jesu. Hallelujah. Amen. Ngakho ke khiphani ivubele endala. Hallelujah. Amen. Nelethi iphasika lihlatshiwe ngale ku-Exodus iphasika lipheke iqulwa noma liphenywa noma liphasiswa umuntu ifamily man nawe inenkinga zakhe oyihlutshelwe unkosikazi ephasisi udlu la ngaleso sikhathi kodwa welethu webazalwane alipeqululwanga umuntu la approve wanaphasiswa uNkulunkulu uqobo. Hallelujah. Wathi umuntu uthi anazi lutho nina futhi aniqondi ukuthi umuntu oyedwa kunilungele ukuba afele abantu bonke isizwe sonke singabhubhi. Amen. Aniqondi anazi lutho. Le isubstitute esikhundleni sethu kwangena yena. Hallelujah. Amen. Esikhundleni sethu kwangena yena. Ngamanye amazwi sasibhekene nempi iGoliath, sasibhekene nesitha, sasibhekene noSathane, sasibhekene nokufa. Ingakho kade senza amazwi esikhombisa uJesu emchallenge uSathane, uJesu emchallenge ukufa. Hallelujah. Wamtisama zonke ikhali wayiphuwa mphuca. Hallelujah. Amen. Eqondana nakho kuthi njengamanje ngiyanqoba. Hallelujah. Sasibhekene noSathane kanje. Isiqhamukile le ntombazane nebhodi. Angazi ukuthi sibhakelene why babe choose intombazane futhi iqoka isigqebhe. Iphakamisa ibhodi. Round number 1. Lapho sasesivevezela lo round number 1. Sasesivevezela. Isathi yakhala insimbi ithi keqe impi yaqala waqhamuka wasibuyisela eceleni
wangena waqondana nesitha walwa naso wasinqoba. Sekumele ukuthi aphakamise i-championship, wangayiphakamisa wangena thina eningi sayiphakamisa. Impela singabanqobile ngenxa kaKristu Jesu. Anazi lutho nina futhi aniqondi ukuthi umuntu oyedwa kufanele ukuthi afele abantu, isizwe sonke singabhubhi. Ingakho silapha ngenxa yokuthi kunomuntu owalengayo. Haleluya. Kunomuntu kunomsebenzi opheleleyo bathandekayo owenzeke esiphambanweni. Umsebenzi ongafanele ukuthi siwenze iminyaka ngeminyaka, kodwa yena unyaka owodwa wangena kanye endaweni engcwele ukuze siphile. Haleluya. Ubungahamba kodwa uyikhaya endleleni uthi kunomuntu owangivelayo, kunomuntu owanginqobelayo, kunomuntu owami esikhaleni ema endaweni yami. Aniqondi lutho mina futhi anazi ukuthi umuntu oyedwa kumfanele ukuthi afe. Wavolontiya. Haleluya. Amen. Shayela umfundisi izandla.